Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zindaba ze1KZNTV. Nifundele uphilano kaCebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kwezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Isilo Siyobhonga Emswaneni Kwaphindangene. Uzuzela ukhulu wasondini kwezomnotho. Kanti bafuna impendulo abamiswa kowetheko. Siyanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Njengoba kwaziwa ukuthi ngokwesiko lesintu isimo kasivuma ukuba ke imbube isondele lapho kusuka kunesifo khona nokuyisona ke lesikizathu sokuba kingabonakali ke imbube kwaphindangene kusukela ngomgqibelo kwakhothama ngaunduna-nkulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi. Ngemuva kokutshalwa kaShenge imbube beyisinekelo kwaphindangene namuhla ukuzobhonga Emswaneni nomndeni wonke wakwaButhelezi kanye nesizwe sonke sikaPhunga noMageba. Ngemuva kokutshalwa komzimba komntwana wakwaphindangene ngempela sonto esisuka kuyona Isilo samabandla uMisuzulu kaZolithini uye watheleka kwaphindangene ukuzobhonga Emswaneni kanye nomndeni wakwaButhelezi kanjalo nesizwe sonkana. Kuzokhumbuleka ukuthi ke ngokwesiko lesintu imbube ayivumelekile ukuthi isondele lapho kusuke kunomzimba womuntu owedlulile khona emhlabeni. Isilo ngenkathi sethula inkulumo lapho bezobhonga khona Emswaneni esikhalela umuzi wakwaButhelezi siye sathi ke indlunkulu iselenqunu ngokwedlula emhlabeni kaNduna-nkulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi. Ukube umntwana wayengekho nami ngabe ngikho mina besilo. Umntwana waphindangene owalanda indlukazi engizalayo naye yathi yabamba isihlalo wabona kufanele ukuba izogana lapha ekhaya wayimukela ngezandla ezimhlophe. Angazi ukuthi amazi ngawathatha phi nina besilo ukubonga konke nje nokuzalwa kwami kanjalo umntwana ubelokho ekhona eduze umndeni nathi ngithi mangena lapha ekhaya yaba ngathi umntwana ngizombona. Akujwayelekile lokhu okwenzakalayo kodwa ngiyazi ukuthi phela bonke ubunzima obukhona esibhekene nabo manje umntwana umoya wakhe nezinyanda ezulu zakwaZulu angeke ziflathele ziyoba nathi kuze kube sekugcineni nabesilo. Phakathi kokunye okubaluleka ngangezwe lakhe ube esenxusa umuzi wakwaphindangene ukuba ngingaqheli eduze kwendlunkulu uqhubeke lapho umntwana wakwaphindangene ashiya khona benze konke abafundisa khona ngendlela yokuxhumana phakathi komuzi wakwaphindangene kanjalo nendlunkulu. Angazi somisa kanjani kulezi insuku ngoba umuntu ubethu umeganga uthi angizohamba ngiyosho kwaphindangene. Namhlanje umndeni wakwaButhelezi ngicela ukuthi nobambe lo msebenzi womntwana anishiye nawo athi banifundisa ukuthi bekusetshenzwa kanjani ukuthi leli gama lokuthi ngiyonibika kwaphindangene elingapheli iqhubeke njalo njengoba induna yomkhandlu waseSuthu kade isho nje ukuthi imali kuzoqala umsebenzi omkhulu manje ngoba zonke izono zethu umntwana uyithwalile. Namhlanje kumele siyithwalele namhlanje. Kodwa ngeke umuntu ayithwalele yedwa. Kumele siyithwale ngokuthi sibambisane. Sizoqhubeka nemfundiso athi ashiya nayo. Kanye nesilesidala namanye amakhosi. Umntwana kwaFihlinqindi umntwana uFilimoni uye wabalula ukuthi ke labo abagaqela isihlalo sobukhosi bukaZulu kumele bekuqonde ukuthi kwachitheka igazi eminyakeni edlule kulelo lesisihlalo ngakho kumele besihloniphe. Ube esencoma ke namagalelo kaShenge ngokuba neqiniso nokulumela njengoba linjalo iqiniso belehlula abantu abaningi ukulukhuluma kepha uShenge ebelisho ngaphandle kokunanaza. Akusoneza ngiyabona isihlalo isegazi lamadoda kulokuba ukuthi ukhozi wasuka kunjalo egazi lamadoda behamba kusule nemiqoqo behamba nelele amadoda yikho amadoda namhlanje makhuluma ngalento uqitha igazi basopha yile nto egaqe isiphambanisi ebiqiniso noma sebehlukile bemphuka ayikho into abangaphuka ngayo
ebekindlu yamthile ehamba ngesiko hayi ngoba wayemthanda noma wayemhleka wayengabekwa nguye kwakuyisikela limbeka umntwana lo ngikhuluma ngaye namhlanje ibamba bukhosi lobukhosi bakwaphindangene inkosi impikayise Buthelezi uthi ke uzovumela noma uthi uzokwemukela bonke abasazoqhubeka nokuzobhonga Emswaneni kwaphindangene njengoba ke usukwini lwakusasa kulindele ukuthi umntwana osumakade oyizinyane lembube yebuza umdlokombane kulindele ukuthi ezobhonga Emswaneni kanye nabantwana bakwaphindangene umntwana umpikayise Buthelezi uthi ke bonke abazoqhamuka kumele beqonde kahle ukuthi Isilo sinye nokuyisilo kumisuzulu kazwelithini wena ngithi ngikucacise ngokusobala abantwana bonke abagale ngumsombuluko abekho abanye abantwana abazofika bazokhala ngokukhethekile ngaphandle kwakho isodwa Isilo yiso sona lesi kodwa bangeza bethi bazokhala ngikwazi ukubavimba kodwa balutho bengithi ngikucizelelekile kanti ke indodana endala kaMntwana kwaphindangene umntwana ozusifa Buthelezi wenaneleka amazwi kadade wabo ngumafungaza kaMntwana kwaphindangene umntwana ophumzile lapho ke akhala ngokuthi kwabe sekucindezela umntwana kwaphindangene kwaba yisimo esiqhubeka endlonkulu sokungabibikho kozinzo umntwana ozusifa uthi ke umntwana kwaphindangene wakubeka kwacaca nakuye lokhu ukuthi isimo sakhe njengoba sesicaye kangaka kungenxa yokungaphatheki kahle ngokuqhubekayo endlonkulu mina besilo futhi siyabazi umzima benabo umntwana wayethi ubuhlungu obujule kakhulu ngoba wayenezithini umntwana politiki nakuphi kodwa wayethi injula yobuhlungu bakhe lobabo basekhaya nendlunkulu besho ngaso sonke isikhathi ethi angazi ukuthi ngempela abesilo benzeni ngoba ngilwele bona ngaze ngalo ngaspecial ngaphuma angangena nakhulumeni ofikayo ngilwele indlunkulu ngilwele isikhundla sesilo ngilwele isihlalo ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Myeni ngekwaphindangene ondini Indawo yaSolundi ivakashele ezinkumbi zabantu kuleli viki eliphelile lokutshala kwenkosi yakwaphindangene ebiphinde ibe nguNdunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi imeyalo masipala ukhansela Wilson Ntshangasa uthi umnotho kule ndawo usimame kakhulu njengoba kuyindawo zokulala beyicwele phama kanjalo ke nezitolo zikwazile ukwenza inzuzo ephezulu Iviki ledlule kube yiviki elinzima nelihambisana nobuhlungu kubantu abahlukene basondini njengoba bekulungiselelwa ukutshalwa kwenkosi yakwaphindangene umntwana uMangosuthu Buthelezi ngakolunye uhlangothi osomabhizinisi bebenza inzuzo ephindiwe njengoba izindawo zokulala besiqolwe phama abantu abebezokwethamela ukutshalwa kwenkosi yakwaShenge imeya umasipala wasondini ithi umnotho wakule ndawo usimame kakhulu emva kokuvakashelwa zinkumbi zabantu abebehambele ondini ukuzotshala uNdunankulu kaZulu inyanga edlule maningi amasoyiso ahlaba ezakhiwo isemqoka ikakhulukazi khona isakhiwo nesikhona lapho uLundi ezoqaliswa nje uba sakhiwe emavikini amabili ezayo okuyisakhiwo esikhulukazi esokwenza ukuthi izinqa zonke uLundi zithuthuke kwezomnotho ngaba osomabhizinisi izitolo ungaba izindawo zokulala ngokwakhiwa nje kwaleso sakhiwo yokwenza ukuthi abahweba ngamabhizinisi ama-B&B izitolo nezokuthutha ziyohlomula uma ngabe leso sakhiwo leso sesikhona akho ke siwuLundi sibona ukuthi sisesimeni esikahle ukuthi uLundi lomntwana silikhulise lokho kuyiphupho lakhe umholi wethu ukuthi uLundi lolu aliqala kuyihlanze ngoba kwangekho lutho la uLundi kodwa kwakuyihlanze ngakolunye uhlangothi meya ithi nakuba abantu bebengangozulu emakheni kodwa zigi isigameko ezimbi ezibekiwe nalapho ituse khona kakhulu ukuziphatha kwabantu namabutho abehambele kule ndawo indlela oqala nje abantu abebefikela uLundi indlela abayiphathe ngayo bayiphathe kahle sibonge nenhlaka ebeyimisiwe inhlaka zokugcina ukuphepha kusukela emasotsheni amaphoyisa ama-SAPS bese kuba amaphoyisa emkhandlo ngokuhlukahlukana sithokoza kakhulu ngendlela oqhubeke ngayo impela kukhombisile ukuthi kule mpela sonto bekubekwa iqhawe sibone nangendlela ke ubuholi bonke ophethe lapha eSouth Africa amaqembu okuhlukahlukana wabo bebekhona bonke ngothelo wabo
beholwa umhlonishwa umengameli wezwe. Kuzokhumuleka ukuthi nakuba ezokuphepha besiqinisiwe, kodwa abantu abebehambele ondini isibalo sabo sibonakala sisikhulu kakhulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo Olundi. Ingxenye yezisebenzi ezingaphezulu kwama-70 zayeqashwe ngaphansi kwa-Durban Solid Waste eMlazi eThekwini nezamiswa emsebenzini ngonyaka u-2020 zibhikishe ngaphandle kwekomkhulu kamasipala iTheku namuhla njengoba zifuna impendulo ngokumisa kwazo. Ulondi weGumede ongomunye walezi zisebenzi uthi sebehambe kwagugu isicathulo bezama ukuthola impendulo kepha-ke kunhlanga zimuka nomoya. Kanti uthi okubakhathaza kakhulu ukuthi impilo yabo imile njengoba bengasakwazi nokuthola eminye imisebenzi nokubhalisela nje imali yabangasebenzi kanjalo nesondlo seyingane njengoba kuvela ukuthi baqashwe ngokugcwele ilo masipala weTheku. Bakhala ngomasipala eTheku abasebenzi abebeqashwe ngaphansi kohlelo lalo masipala lokuqoqa kadoti abamiswe ngonyaka u-2020 ngaphandle kwesizathu. Ingxenye labasebenzi bavuka umbhejazane babhekisha ngaphandle kwekomkhulu lalo masipala befuna-ke izimpendulo abathi sekuphele iminyaka emithathu bezilindile. Into esizele la eCity Hall sizobuza sebesikhohliwe yini ngoba phela basipromise abathi bazobuya beze kuthina bazosiphendula. Sizobuza ke manje ukuthi sebesikhohliwe yini indaba bengasasiphenduli bengasasinaki noma nabo sebengene kulabantu esithime sikhuluma nabo babaleke babuyele ecaleni ngoba ngaso sonke isikhathi uyamthola umuntu uthi uyakulalela ngetheme uthi uyakulalela aphinde athathe ashone ngemuva. Ingakho sike sithi emqondweni yethu ukuthi kukhona lo ngqondo okuyena behind yonke lento siye enkantolo basilandela abameli hluphekile thina asinakudla kuyimanje hluphekile lokho i-contract yethu yayi ngo-2019 izothatha u3 months then bese kuba upermanent 2019 sasebenza lo3 months zitheme zithi 2020 kwangena ku-permanent mengena ku-permanent sasala thina su-75 eMlazi mengabe sisala akuphelanga ngisho u3 days sebebuyelile abantu ngaphakathi emsebenzini bayivuselela i-contract yethu u3 months wokuqala bawuvuselela usuphele sithatha umsebenzi usuphelile baphinde bawuvuselela futhi u3 months u2020 baphinda futhi bawuvuselela baze bawuvuselela ka3 lokho oku against umthetho kamasipala uthi mufake umuntu u3 months akabe seba upermanent awukwazi ukuthi ungavuselela i-contract ufike uthi 3 months umuntu uphinde bese umvuselela i-contract sina sikubona lokho kubugebengu bamasipala weTheku DSW. Kusukela laba bamiswa emsebenzini bathi sebehambe kwaguga isicathulo njengoba ke bebehlangana nabaholi bomkhandlu baphinde ke balethula eqenje likakhongolose udaba lwabo kepha kuze kube imanje akukho okuyaphambili. Ngendlela engiringayo ngibona uANC ungichaphaza njengevolunteer ANC lokuqina ngibona ungichaphaza and ngibona kwawona umkhandlu unganalo unembeza wabantu abahluphekile sihluphekile lokuthi bona sila siyayiqhaphe singonywana ke nasebusweni kodwa ngendlela ungasuye emakhaya umagine if uzothatha abantu abawu75 kulabantu abawu75 bonke uyabakhipha emsebenzini imndeni elandelayo ngemuva yenze njani mingakho imndeni abayibulalayo ngokuthi basiyekise emsebenzini sisonke ingakho imndeni bayalala ebusuku bebebazi ukuthi enene kune case enganako engenziwa lutho abasinyathela ngeenyawo yini le ngake esayenza ngoba besothi if khona into esayenza besothi sicela uxolo kulo esamona mengabe khona umuntu esamona yini le ngake abayifunayo ukuthini kufanele size siyenze ngoba sesibancengile sesikhathele ukubancenga asase kufanele senze njani. Kuzokhumuleka ukuthi uhlelo lokuqoqa kadoti kulo masipala lokele basematheni ngenxa yecala lenkohlakalo elithinta ithenda elibhekene naloyo owabe eyimeya kulo masipala uZandile Gumede kanye ke nabanye elisaqulwa enkantolo enkulu yaseThekwini. Okwenza isimo sibenzima kakhulu kulabasebenzi ukuveleke kwalaba njengabantu abaqashwe ngokugcwele yilomkhandlu yize bebhuquza emakhaya nabathi ke kubavalela amathuba omsebenzi kabasakwazi ukubhalisa imali yabangasebenzi kanye nesondlo sabantwana. Asikwazi ukwenza izinto ngisho ufuna uapply umsebenzi khona la ukuthi uapply khona uyabizwa kufika uinterview uthola ukuthi kuthiwa hayi wena ngoba nje uyasebenza emkhandlweni kuyavelela ukuthi because baningi abantu abanye bethu uthola umuntu uyangisho ehlambe kasasoni ukuthatha indawo yegrant yakhe kufika kuthiwa wena upermanent asikwazi ukuthi sikulungise indawo yegrant ngoba wena ukamasipala emkhandlweni upermanent and what DSW uproof baloko sinazi incwadi because besicela ukuthi umuntu oyala yakho nefuna usizo mekuthiwa upermanent akabuye nobufakazi abe nencwadi sikhalela nokuthi ongenani ke abasibusele mhlawumbe ku-contract again mhlawumbe 6 months or 12 months nathi sikwazi ukuphila sikwazi ukuthi ngoba sinezikweleti manje sineyingxaki ezinkulu kakhulu ingane zethu ezikhishwe ezikoleni imndeni yethu ayizi. Imizamo yokuthola ukuphawula kamasipala iyephunzile
Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake sithi shelele itolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Isilo Siyobhonga Emswaneni Kwaphindangene uzuzela ukhulu wasondini kwezomnotho kanti bafuna impendulo abamiswa kowetheko. Uhlelo kazolonke ABC ubhungu ugwala uthi bazoba nomhlangano maduzane nje ukuzodinga igama lomuntu ozovala ngesikhala sikaMengameli leli qembu uPhilani Mavundla osexoshiwe eqenjini kulandela ukuhluleka kwakhe ukuzophendula kinsola bebeke zona ezinye zazo ke ithinta ukuxoshwa kwamalungu angaphandle kokulandela imithetho. Lokho kuvele kwesithangamo sabezindaba besibanjwe eThekwini yileli qembu namuhla. Kulesi sithangamo sabezindaba kuvele ukuthi uMavundla uhlulekile ukuzochaza uhlangothi lakhe ngezinsolo abebhekene nazo ezinye zazo ezithinta ukusebenza kwemali yeqembu nokuxosha amalunga leli qembu ngalo kokulandela imigudu yangaphakathi. OkaMavundla wakhetha ukungezi ukuthi aveze isayidi lakhe kunaloko waphuthuma enkantolo ukuvimba iqembu ukuthi limshushise, ukuvimba iqembu ukuthi lim-accountise ngezinto ezabe zivelile ku-DC. So ke namhlanje ke ziye zajika izinto kuxoshwe yena kumxoshi namhlanje. Kunjalo ke nje nxa ungezi kahle uhlukumeza abantu wenza izinto ezingekho right ebantwini kuyaye kujikele ngelinye ilanga. Kungakho ke namhlanje iqembu liye lathatha isinqumo lokuthi naye ke namhlanje kungaye uxoshiwe ke enhlanganweni akaselona ilunga. Ongusihlalo kazolonke uthi ziningi izinqumo uMavundla bezenza yedwa waveza ukuthi nokusebenzisana ne-ANC M40 kwaba isinqumo sakhe yedwa engabonisananga nobuholi baleli qembu. Ngesikhathi sekushintsha ukusebenza nenkatha qiniso neqiniso angikwazi mina ukuthi kwaxoxwaphi kuxoxwa ubani kusukelaphi sekwenze njani. Ngaphandle nje uthi wangifonela ukuthi uyazama ukubafonela abantu benkatha okwamanje akakabatholi. Kodwa ke akukho la sahlala phansi sathatha i-decision ukuthi hayi ke ngoba njengamanje abavumi laba mhlamba basatholakala okusho ukuthi ke manje asimove sishone lapha kwaKhongolose. Sezwa nje mina nje ngezwe nje ukuthi hayi usedecide yena ukuthi asebenze noKhongolose. Ugwala usezohlala phansi baxoxisane ngomuntu ozovala isikhala sikaMavundla. Uma sikhuluma ngendaba ke ya ukuthi ukhona yini umuntu esesinaye akakabikho umuntu osekhona esesithi cha nango zohamba eyakoba imeya. Besalungisa nje lokhu kuphela bese siyake ekutheni mase sihlangene sizokubuka kanjani lokho ukubuzayo ngoba iqembu akulona lomuntu oyedwa, iqembu elethu. Okunye kwakho lokho mhlambe okubukeka kufanele sikunqande noma sikukhuze kunoma imuphi umuntu ongahola ABC ukuthi ABC eyabantu akuyona eyomuntu. Isitatimendeni esikhishwa uMavundla siveza ukuthi ingamampongo imbiko yokuxoshwa wathi yena usangumengameli we-ABC. Kuteboho Sibisi wezindaba ze-1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Usashaqekile umphakathi waseSweetwater eMgungundlovu maphakathi naKwaZulu Natal kulandela ke isigameko sokudutshula kubulawa wesilisa namhlanje ekseni. Lona usitho ngeke adalulwe igama kwamanje ngokuhlonipha isifiso somndeni kubika ukuthi udutshula ngaphandle kwasekhaya lakhe ogibela esitobhini. Ubuholi bomphakathi busixekele lesi senzo bathi izinga lobugebengu beselehlile kamuva nje kule ndawo. Kuzokhumbula ukuthi ke kule ndawo ilapho kwadutshulwa kwabulawa khona abalesabane besendaweni yokucima ukoma. Ushaqekile umphakathi waseSweetwater uvuka ngezindaba zokudutshula kubulawa wesilisa endleleni ebheke emsebenzini namuhla. Oyinduna uthi abakakholwa ngalesi sigameko. Ngifike vele esebemthathile amaphoyisa okube isigameko nje ke esibi kakhulu. Siphathe kabi kakhulu nje even namanje umoya awukho right ngoba
umntwana obe right kabi lo engahluphi nje umntwana nje obekhulekile futhi ubona ukuthi impilo yaphambili kusiphathe kakhulu asazi ukuthi ke bekuyini imbangela sithemba ukuthi mhlambe kusazophenya ukutholakala le ndawo yase Sweetwaters ingezinye ezibalwayo kwezihamba phambili ngobugebengu kamumva nje kwadutshulwa kwabulawa abantu abane endaweni yokucima ukoma ikhansela uJobu Ngubo uphawulile sidumele sikhathazekile sibona ngazuthi siyayiluza impi yokulwa nobugebengu ngoba uyazi ukuthi khona kuleya ndawo ngaphesheyana nje kancane lapha eNcamalala bekusanda ukudutshulwa abantu abaningi lapha eTavern izehlakalo zobugebengu bezilozi bakhona lapha nalapha kodwa siyabona ukuthi ngathi impa siyiwini kahle siphatheke kabi ke ngalokho lo mphakathi uke wakhala kakhulu ngemoto yohlobo lwePolo okwakuthiwa iyabandakanyeka ezigamekweni zobugebengu sibhizi impela nje ngoba izinto ezenzekayo lezi kakhulukazi lezi zokubanjwa inkunzi zivamile ukwenzeka esibhizi kakhulu ngakho sizama ukuthi silungise akusiphathi kahle lokho kwenzeke nazi indaba zemoto zamaPolo zike zabakhona kodwa ke okuthe ukuthi kwehla ke kancane ke manje kodwa nje ubugebengu ibona izizama ukuthi sibambisane nawo namaphoyisa ukuthi kuqedwe umwelase uthi basebenza kanzima ukulwisana kanye nobugebengu kukhona ikahle kakhulu impela sibambisene kakhulu ngoba zonke izinto ezenzekayo ziyabikwa zireportwe sikwazi ukuthi sizibike nasemkhandlini omkhulu sikwazi ukuthi sibambisane siyayireporta nje namaphoyisa ikakhulu nje namhlanje ngo5 sizobe sise places le sinomhlangano khona esiyokwazi ukuthi sizama ukuthi sireporte zonke lezi zinto sakhe namakomiti sikwazi ukuthi sisane nobugebengu amaphoyisa esifundazwe KwaZulu-Natal asiqinisekisile isigameko ezindabeni za1KZNTV nguAyanda Dube ngisesweetwaters eMgungundlovu Umasipala waseMsinga kanye nomnyango wezemidlalo uciko namasiko umema abantu abaphila nokukhubazeka ukuba bezodlala emidlalo kebizwa ngokuthi ama Golden Games okubala kuyona ibhola lonobhutshuzwayo ukugijima umlabalaba kanye nejuice K lokho kwenziwa ngenhloso yokuthuthukiswa kwamakhono abantu abaphila nokukhubazeka kanye nokuthi bazivocavoca imizimba yabo ehlale ngumqemane kuyona ke lemidlalo kuzokhethwa laba abazomela kuMsinga kumasipala wesifunda uMzinyathi lapho uzobe kubhekene khona ke bonke umasipala abakhelele sisifunda Umeya wamasipala uMsinga uveza ukuthi lokho bakwenzela ukuthi abantu abaphila ngokukhubazeka bazi ukuthi bangaphansi komasipala obathandayo. Manje simeme bonke abakhubazekile ukube nabo babe ingxenye yokwazi ukuthi basemkhandlweni obathandayo. Sibamemileke nabo ukuba bayazela phela kokudlule kwakungebona abakhubazekile kodwa kwase kwabantu asebebadala ontanga yami babegijima la cha namhlanje kudlala nje abakhubazekile ngendlela eningi ezahlukeneyo bajabuleke nampa siyababona bayawushaya manje umsebenzi bayasebenza bangabantu nje impela bakhululekile basebeke badansa la badansa into ongayibona ukuthi hayi ziyabuya la emdansweni abawenzayo kwasijabulisa ke nakho lokho ukuthi nathi singasali eMsinga nxa abantu benza izinto ngoba kubalulekile ukuthi sibanake laba bantu ikakhulukazi njengabo laba abakhubazekile siyabazi ukuthi banenhliziyo nezithandayo kakhulu ukunakwa nokuthandwa cha sizokwenza lokho ke namhlanje ukuba uqhube ngokuthi inhloso nqangi yokuba benzele imidlalo ukuba labantu behlale beyivocavoca imizimba yabo kukhulu ukuba sikhombisa uthando kubo futhi imizimba yabo sibakhuthaze ukuthi bayinyakazise ngoba uma bengazinyakazisa imizimba yabo njengabo bonke abantu esibakhuthazayo intsha abadala nabo siyabakhuthaza bayinyakazisa imizimba yabo nalaba ke sizobakhuthaza khona lokho kodwa ke kukhona ke okuncane bakhona la abantu abangabalelwa kwabahlanu abazobuyela emakhaya bethokozile kakhulu kukhona umasipala obanikeze khona abungenza ukuze babe khona ukuthenga isaka lempuphu ekhaya kanti uphinde waveza ukuthi nakuba uMsinga uke waduma ngokulwa kodwa abantu bakhona banawo amakhono
Ngokwemvelo nje thina basemsinga asali ndawo. Akukho lapho sisala khona. Yebo saduma ekhathini edlule sidume mhlambe ngokulwa nje kube ngathi abantu abalwayo kuphela asigcini lapho siyalwa impela ngiyavuma uma kunesidingo. Kodwa futhi musuthi ake senze okunye sikwenza futhi nakho sidlulele okuhle. Singabantu nje abadlalayo bagide bacule benze yonke into beyenzisise. Nalapha ke ngiyazi ukuthi uma sekuhlangene ku district ngeke kwenzeke ukuthi kungaphumi abasemsinga nabo baphume kanye nabanye bakwamanye omasipala. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemsinga. Ake siphinde sithi shelele etolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabuyela zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Isilo Siyobhonga Emswaneni Kwaphindangene uzuze lukhulu wasondini kwezomnotho. Kanti bafuna impendulo abamiswa kowetheko. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli bizo 18.96 cents maqhathiswa nedola lasemelika bengo 23.50 cents kupondo yaseBrithani libe ngo 20.22 cents maqhathiswa neeuro yaseEurope kanti intengo yegolide yona ibe $1,929.35 cents ounce uthi intengo engahluziwe yona ibe ngo $93.93 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yazemidlalo. Umqeqeshi weqembu labafana besitayile eMamelodi Sundowns uRulani Mkwena uthi ujabule ngakubona kubadlali bakhe ngenkathi benqoba ngembudle ekuhambeni kwiCAF Champions League ngaphambi kokubhekana neOrlando Pirates neKaizer Chiefs kwiDStv Premiership nakuMTN 8 ngokwahlukana. Sundowns enqobe ngamagoli amane-0 ekuhambeni ibhudluza iBumaruru FC yasezweni laseTanzania komlenze wokuqala wesigaba sesibili sokuhlungela amaqoqo eChampions League. Kubuye kuPeter Shalulile wengeza igoli lesine kulomdlalo njengoba uLucas Ribeiro ephumeke namabili nelilodwa likaLesibanku. Nakuba ke evumile uMkwena ukuthi lo mdlalo bunzima ngenxa yesimo sezulu kanye nokudlalela enkundleni enotshani bokufakelwa kodwa usalenelisekile ngeqembu lakhe. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha uShubhanga ngwashisa ikhova zasedlebe kokoshane esemabedlane ziyaguqa bese iphaka namuhla ngakulamuhla ngothi nethimba lonke le indaba sithi khulu.